Njengoba nazi nonke bafethu kusasa kudlala i-Orlando Pirates versus Sekhukhune United. Sekhukhune United will be hosting Orlando Pirates. Izobe idlala le Old Peter Mokaba Stadium. Niyazi leya pitch leya incane. Currently leya pitch leya abajwayele ukudlala iyona iNew Peter Mokaba Stadium isalungiswa. Menikhumbula kahle uMakhathi wayene show yakhe lapha. So asikwazi ukudlala khona because ipitch ayikho mnandi. So dlala kule Old Peter Mokaba Stadium. But ke ngizoshayila na prediction la. Ushayela na prediction ischeme engasetha mina mase ngithola ithuba yabo ungasho nawo ama comments esakho ischeme ungasikhetha wena yabo for igame esingayidlala kusasa nesikhukhuni i-team esingadlala ngayo singa approach ngakhona igame. Keep in mind kumgqibelo dlala one of the biggest games ku-Betway Premiership, Mamelodi Sundowns versus Orlando Pirates. Yabo Orlando Pirates still izobidlala away, iyobe hostwe iMamelodi Sundowns. So namhlanje ngizoshaya ischeme segame esoyidlala kusasa. First and foremost, epalini ngaqala one of the best goalkeepers esinabo. Yabo one of the best goalkeepers abakhona ku-Betway Premiership. Yabo ngokwami uChine is one of those goalkeepers abangayideserve i-recognition. Yabo akawutholi udanki. Akawutholi udanki, but for me lo mjida lo uyadeserve ukuba unumber 1 weBafana Bafana. Uyadeserve ukuba unumber 1 weBafana Bafana. So ngambeka as ugoalkeeper le game yakusasa. Samdinga futhi kule game le. Ngingambeka as number 1 kwigame yakusasa. So idlala kusasa. Yabo ngambeka. Wangitshela wena ukuthi ungaqalisa muphi ugoalkeeper. Ungaqalisa uButhelezi noma ungaqalisa uSebuchane le game esoyidlala kusasa. Mhlambe umrest uSebuchane for igame yeMamelodi Sundowns noma yabo. But mina for me I would start uSebuchane because I don't want to disrespect team esiyodlala nayo. Team esiyodlala nayo iyakwazi uku-attack. Team esiyodlala nayo inabo abadlali abakwazi ukuscore ama goals. So I will start uSebuchane kule game le, yabo. Just to put on some safety measures lapha emove. Kuthi ama center backs wami the usual suspects bafethu uSibisi benosesana. Yabo le center back pairing le isasebenzela. NakweDerby isebenzele kamnandi kweDerby bafethu. Yize usesana benalawo ama mistakes but umfana uyiredeemile second half wabuya wakwazi ukudlala kahle. That pass eqhamukeke ipass lesuke ngakuthina le kumfuking ezishaya inqa. So yena usesane wayiredeema impela second half. Wayiredeema umjida so ngamdlalisa benosibisi la. Abajide basebenzele emuva. But wangitshela ungadlalisa ba kula ma center backs o2. Ungadlalisa ba ungaqalisa uSibisi mhlambe benoxoki noma uqalise uMayela benosibisi singisazi but uMayela nawo ukhona bafethe ebenchini, yabo, and reliable umjida singamsebenzisa kuma games akanje. Yabo ngiyuzusho ukuthi akwazi ukudlala, uyakwazi ukudlala uMayela. Yabo is a good reliable player lapha emove and ucaptain wethu. But wangitshela wena kuma comments mase sithi right back. Right back le game le mina ngaqalisa uLebithi bafethu. uLebithi umjida ukhona uyajima neteam. Yabo sambona edlala against iAl-Ahly. Wangena umjida wayibonakalisa ukuthi uyakwazi ukudlala, yize athinteka kule game but umjida ubuyile utrain neteam. So kule game yakusasa ngamqalisa. The reason why ngamqalisa uVan Rooyen oMonyane. uVan Rooyen wathinteka kule game esasiyidlala. Yabo wathinteka uVan Rooyen and I don't want to risk him abe injured kule game esoyidlala nesikhukhuni. Isikhukhuni si-physical. Sikune si-physical sinabadlali abaqinile. So uVan Rooyen melimala ahead of igame esoyidlala neMamelodi Sundowns ngesibe nawo umdlali esizothembela kuyena lapha ku right back position. So ukudlalisa uLebithi kule game yakusasa I'm not undermining isikhukhuni. Isikhukhuni siyakwazi ukudlala but uLebithi naye uyakwazi ukudlala. He's a good reliable player kule position. So ngaqalisa uLebithi ku right back position yami. Wangitshela wena ungaqalisa between uLebithi noMonyane. For me I trust uLebithi because uLebithi une experience, uyakwazi ukudlala ephambili enza izinto ezenzakala izinto ezimnandi phambili, yabo. But ke kukwena kuthi left wing back yami ngaqalisa uDion Hotto. Dion Hotto samasoko bafuna ngifuna ukuchaza kakhulu uDion Hotto, one of the decorated players abakhona ku squad Orlando Pirates right now. Afika usena 5 years ku club. Sena 5 years ku club umjidi uya understand irole yakhe. So ngamqalisa lapha as left back because uyakwazi ukukhuphuka ephambili asinikeze into esidingayo phambili. Uyakwazi ukukhuphuka at ama numbers lapha because iposition yakhe yangempela uyi left winger. So mezokhuphuka uzo create ama chances amaningi for Orlando Pirates. Uzosiza umfuking lapha. Badlali 1-2 umfuking ashaya ikhathini apaselwe istriker sishaya inet, yabo. So umjide ngamdlalisa as left wing back yami yale game yakusasa. Masunake ischeme le scheme engisethayo ngisethela ischeme esizokwazi ukumanage sithola u3 points
futhi sikwazi futhi ukudlala neMamelodi Sundowns. Mase kuthi umdlali ozodlala lapha esiswini yabo Makhehleni Makhawula, one of the best players esinabo abadlala lapha esiswini. Makhehleni Makhawula bafethu uyangenzela mina. Wathola man of the match performance sila neKaizer Chiefs. Umjida uyakwazi ukucontrola isisu. Uyakwazi ukusicontrola isisu sakhe. Mephethe ikhiye lesasisu lesiya asivulu nomba. Uyena uphethe ikhiye zalesasisu Orlando Pirates. So ngaqalisa yena lapha esiswini Makhehleni Makhawula. Abantu abazomsiza ke nabo. Uzosizwa uTalent Mbatha. Bajwayele ukudlala benoTalent Mbatha. Partnership yabo isisijwayele sonke yabo izu Talent Mbatha engasinikezanga oluningi lapha kule game yeKaizer Chiefs, but Talent Mbatha is a reliable player. Ungathembela yena uTalent Mbatha akunikeza lento oyifunayo yabo. Unawo lawo ma glimpses ukuba umdlali ongempela, but kule game yeKaizer Chiefs I don't know, maybe it was the crowd or yabo ngisazi, but ke ngathembela kuyena uTalent Mbatha kule game esikhukhuni. Mase kuthi umdlali ozo-add futhi lapha uTito Maswangayi. uTito Maswangayi ngabadlalisa labo bathathu esiswini kuba uMbatha uMakhehleni benoTito bajwayele ukudlala ndawonye yabo. Le game lesidinga ischeme esijwayele ukudlala ndawonye, because mesosithatha kancane isikhukhuni sidlalisa abajida abangajwayele ukudlala isikhukhuni singase sisidle yabo. Vele nje sisidle muyikhumbula kahle igame yeStellenbosch FC, muyikhumbula kahle igame yeCape Town City. Lawo ma games kwangamele siwalose because we took those teams lightly. So I don't want to take this team lightly. Uyayibona nje i-lineup yethu uyayibona uthi so far le lineup engikhethile iqinile yebo. Mhlawumbe wena ungakhetha engconywana kunami, ngisasho namanje ngabhala kuma comments uthi right winger yami ngaqalisa lo mfana lo uNkota. Ngaqalisa uNkota nje, angifuni ukukhuluma kakhulu. uNkota umdlali engamqalisa la esi-right winger. Currently asinabo abadlali abadlalela leya position yebo. Nice njalo nazi nonke sine crisis yama winger. We have a crisis, we don't have any wingers yebo. So ngadlalisa lo mjide lo ezi-winger. Most fans begxeka uNkota kwidaba, ngazi indaba bemgxeka umjide because umjide mina ngambona engidlalela kamnandi. Kuyiyona ukuthi system yeKaizer Chiefs indlela eyayisethe ngakhona ukummaka uNkota, iyona into eyamenza angabi lo Nkota esimjwayele. But kule game le ngaqalisa yena uNkota mhlambe ayiredeem, noma mhlambe ucoach amtshele new tactics okwazi ukuthola amathuba ukuthi score, because amagoli amane ngaqhamuka kuyena. So mebevala uNkota obviously Orlando Pirates ngeke ikwazi ukufunctiona kahle phambili. So kule game le ngamfaka ucoach amnikeza ama tactics amasha yebo. Omunye umdlali left wing yami ngafaka bani Mfukeng bafethu, angifuna ukukhuluma kakhulu futhi nakuyena Mfukeng ngamfaka le game le. Uyadingakala umjida kumele akhuphule irecord lakhe yabo. Usaphula ama record nje right now umfana omncane, but kumele akhuphuke umfana. Siyafuna ukumbona idlala le phesheya nabanye abadlali, so ngamfaka le game. Umjida uyadlala lapha ku left wing, ngiyathanda impela ukumbona ekhuphuka umjida yabo. For me so far the Premiership one of the best players. Deserve le award le yebo. But ke ngeke ngazi wena ungamresta kule game yakusasa nesikhukhuni. Ngangitshela kuma comments uthi center forward yami yakusasa ngafaka uMakgopa. Center forward yami yakusasa, striker sakusasa ngafaka uMakgopa. uMabasa ngamfaka as umdlalo ozongena second half, but kule game le ngaqalisa uMakgopa. Ngifuna siba press early, bese pressa early sokwazi ukuthola ama goals early yebo. Sokwazi ukuthola ama goals early. Yes, uMabasa uyakwazi ukudlala, uyakwazi ukuscore uMabasa, but kule game le engawuthi singaqalisa ubani uMakgopa. Asidlali neteam elula isikhukhuni abafethu number 4 siyadlala ngempela isikhukhuni. So ngifuna umdlalo uzokwazi ukusisiza sikwazi ukuba press yebo. uMakgopa uyena umdlali ke loyo yebo. Mesiba pressile bezokwenza ama mistakes emuva mase sithole inqako yebo. But ke ngezwe ngawo ama comments ukuthi bapha abadlali ongabafaka wena. Ungamfaka uMakgopa noma ungamfaka uMabasa, ungamfaka uLebitho noma ungamfaka uMonyane, ungamfaka uSibisi noma ungamfaka uXoki, ungamfaka uNkota noma ungamfaka uDlamini lapha kule position. But ke angazi, ngezwe ngawo ama comments. Ungakhohlwa ukulike, usubscribe uVane Sports lo bafethu. Ngiyabonga ngesupport eninginiya yona.